webathandwa siyabingelela egameni lika Jesu Kristu wethu umam Bishop, siyabingelela nomama abafundisi bonke, siyabingelela kobaba abafundisi, siyabingelela amadoda onke kaNkulunkulu, sibingelela ibandla lonke, uhlanga olukhethekileyo. uPetro usho njalo uthi suhlanga olikhethekileyo. Siyabingelela ke kakhulu bazalwane egameni lika Jesu Kristu wethu waseNazaretha. Siyathanda ukubingelela uMC wethu obe relevant ngalendlela eyisimanga. Sibingelele i-team esenzela inkonzo ebaluleke kakhulu le ye-TV le. Kade sihleli no baba ukhuzwayo, siyabona ukuthi inkonzo nje zonke inkonzo zikwazi ukureacha a number of people in different geographical areas. Okuyinto enkulu kakhulu leyo kuNkulunkulu, okuyinto enkulu kakhulu leyo kuNkulunkulu. And futhi ke iya challenge babumyeza ukuthi sikhuleke uma uNkulunkulu ezosinika ithuba lokuma phambi kwebandla. Uma into yethu ingazophelela eGrace kuphela, izohamba umhlaba wonke ngesocial media, lokho kusho kukhulu nje kuthina abazalwane. Amen. Bengimeke ke endaweni kaBaba uBishop. Nangu sefikile bazalwane. Asiyenezwini lenkosi bazalwane, isikhathi sesambile. Ngifisa nje kafishane bazalwane
ukuba sibuke incwadi yamaHubo 22. Incwadi yamaHubo 22. Siqale ku verse 3 sigcine ku verse 6. Mase siyathandaza. Siyabingelela inceke yenkosi umpostoli webandla ubaba uBishop esephakathi kwethu. Incwadi yamaHubo 122 sifunda amaverse awu3 from verse 3 to verse 6 mase siyakhuleka bazalwane. Ningifundele bazalwane. amaHubo 122. amaHubo 122. amaHubo 122 verse 3. Amen. Jerusalema, wena owakhiwe njengomuzi ohlanganisiwe ngokuqinileyo, lapho imindeni ikhuphukela khona, imindeni kaJehova, ngokomthetho kaIsrayeli ukuba idumise igama likaJehova. Ngokuba kumisiwe khona izihlalo zokwahlulela, izihlalo zobukhosi zendlu kaDavide. Khulekelani ukuthula kwaseJerusalema. Awuphinde futhi verse 6. Verse 6. Khulekelani ukuthula kwaseJerusalema. Phinde kokugcina mase uyathandaza. Verse 6. Khulekelani ukuthula kwaseJerusalema. Baba, izwi lakho leli nkulunkulu. Thank you. Izwi lakho linguwe uqobo, laphefumulelwa nguwe emaphakadeni. Izwi lakho lingamandla nkulunkulu wethu, liyaqondisa, liyasola, liyalungisa, liyalala. Baba wethu ongcwele, khuluma ngalo entambama egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Izwi lakho liyafohla njengamanzi amaningi. nkulunkulu wethu onamandla, lihlelemba amagebhugebhu, liphunzisa nezimbabala. Khuluma ngalo, siyalalela nkulunkulu ntambama ukukhuluma kwakho egameni lika Jesu waseNazaretha inkosi yethu. Thank you Jesus. Amen. Isihloko salencwadi sithi ukukhulekela ukuthula eJerusalema, noma ukukhulekela ukuthula kwabaseJerusalema. Leli gama elithi Jerusalema sike salithola eincwadini eziningi ezihlukahlukene ngaphandle kwale yamaHubo. Sike salithola kuGenesis lapha ku14 lapho khona inkosi uMelchizedek yaseSalem ibusisa khona uAbraham. Saphinda futhi leli gama elithi Jerusalema salibona kuSolomoni uma eqala ukwakha ithempeli. Ma silcheka leli gama elithi Jerusalema igama elithathelwe kwisiHebheru, lakhiwe ngamagama amabili. Igama elithi Yira okusho ureverence osho uthando,
noma osho ukuhlonipheka. Mase kuzoba futhi negama elithi Shalom. Leli gama elithi Shalom lisho ukuthula, lisho ipeace. Ngamanye amazwi kuhlanganiswe amagama amabili asho ukuhlonipheka, asho uthando, mase asho ukuthula. Kushuthi uma nje kukhulunywa ngeJerusalema, sikhuluma ngendawo kaNkulunkulu. And kule ndawo into esi-expectile kuyona ukufica ubungcwele bukaNkulunkulu. Indawo lapho kuhlangana khona abantu bezofuna ipresence kaNkulunkulu. Manje ke le ndawo i-expectation yalabantu uma beza khona eJerusalem ba expectele izinto eingaphezulu esesibalile. Bafisa sengathi kungaba nokuthula, kube nothando, kube nokuhlonipheka. Lapho ke esifunda khona, sifunda indaba beyichaza iJerusalema. Uma beyichaza kuverse 3 bathi Jerusalema wena owakhile njengomuzi ohlanganisiwe waqina. Wakhiwe njengomuzi, haleluya, uhlanganisiwe waqina. Kushuthi uma sizobuka ibandla likaNkulunkulu, singalisho sithi liyiJerusalema lethu. Ngoba ibandla laNkulunkulu fanele libe umuzi owakhiwe waqina. Kusho ukuthi mhlambe futhi nekhaya esihlala kulona nalo futhi singalibiza ngokuthi iJerusalema lakho. Ngamanye amazwi baba uMadlokovu kusho ukuthi ekhaya ilapho khona othi mawuya khona ulindele uthando, ulindele ipeace, ulindele ukuhlonipheka. iJerusalema lami. Masethi ke uverse 4 lapho imndeni ikhuphukela khona, imndeni kaSimakade ngokomthetho wakaIsrayeli ukube idumise igama likaSimakade. Uyayibona ukuthi lana ke isifuna ukuza kwibandla likaNkulunkulu noma angithi nje isonto. U5 uthi ngokuba izihlalo
zokwehluleka zimisiwe khona, izihlalo zobukhosi zendlu kaDavide. Indawo lapho njalo kukhuphukela khona imndeni. Mase kuverse 6 athi khulekelani ukuthula kweJerusalem. I doubt ukuthi kungashiya ukuthi akukhulekela ukuthula kukhona. Kusho ukuthi njengoba uDavide ethi akukhulekele ukuthula, kukhona ubuxokoxoko obukhona, kukhona ukushayisana kwezinto okukhona. Hallelujah. Uma ke sizokhuluma ngekhaya, ngoba nebandla liyikhaya. Ikhaya nekhaya liba ne-leader. And i-leader yekhaya ayiqokwa ngabantu, kodwa i-leader ibekwa nguNkulunkulu. uNkulunkulu o-appointa i-leader. Ngisho ekhaya, ikhaya linenhloko yekhaya okungubaba. Masake ubaba kufanele ukuthi aphathe ivision yekhaya. Masekhaya kuba khona umama ekumele esupporte ivision ephethwe ngubaba wekhaya. Kanjalo nasebandleni likaNkulunkulu, uNkulunkulu kuba nomuntu ambekayo ophethe ivision. Mase loyo muntu kuyenzeka abeke oTimotheu bakhe, baspreada i-idea yevision ebekwe nguNkulunkulu kwi-leader yebandla. Manje ke kuyenzeka uthola ukuthi kuba nokushayisana kwezinto. Into yokuqala yenza ukuthi kushayisane izinto ukufuna ukuphambanisa ihierarchy ebekwe nguNkulunkulu. Ususe olapha phansi umbeke phezulu, ususo phezulu umbeke phansi. I-leader kuyenzeka kube nezinto engazi address. Uma i-leader isho noma ngathiwa isemsebenzini la usebenza khona, uma nje i-leader into ingakayi-address, asikho isidingo sokuthi kusuka umuntu ngokwe-hierarchy ongunumber 1 eqe ama-steps awu-2 eyo-addressa into ekumele ukuba i-addresswa yi-leader. Khona izinto bazalwane ekudinga ukuthi
sizi address khona ezinye engadingi ukuthi si address kodwa sikhulekele. Ungayi observe leyo nto kwiJerusalem lakho. Khona abantu abasazo appointwa kuma positions athize. Esontweni, ku workplace, kuphi nakuphi. Khona abantu abasazo lead ama committees athize. Uma uNkulunkulu ekuthemba la akuthemba khona, akakuthembela ukuthi uye ngokuthi sekuzocaca. Uyabona ngoba sekubekwe mina ke manje kuzocaca. Khona izinto esengiyibuke for years, but manje sengikhona ke mina. Uyabona bazalwane, uma sizokwazi ukuchecka ukuthi le challenge iku level yakho yini. Uyabona ungabi nale mentality yokucabanga wena ukuthi unomqondo wokulungisa izinto engaphezulu kwakho. Udala isiqokoqoko kwiJerusalem lakho. Ngoba iJerusalem it's a place of peace. Kwenzeka uthola ukuthi ma kufanele uye kwiJerusalem, kodwa uye usunokuzidawutha, uye usuyihudula, uye usuyidonsa. Noma ikuphi la ufika khona, awukwazi wena ukufika uhlala iminyaka. Umuntu ododomayo nje uhlala la, usuke uyiswe la, nala futhi usukela bonke labantu baneyinkinga, wena awunankinga. Kunabantu abaze bedecide ukushintsha iJerusalem ngenxa yezinto abafuna ukufoster ukuthi sishintshe. Kanti agcotshwanga wena, akuyona into egcotshelwe wena ukuyishintsha. Siyezi isikhathi saNkulunkulu sokwenza ushintsho kuleyo nto. Hallelujah. Into ngesinye isikhathi khona izinto ekudinga ukuthi kushintshe wena. Wena ofundayo ungashintshi izikole. Ufunda kulesi isikole esiqake. Usuka kulesi isikole uthi sengiya kulesi ngoba lesi sinenkinga. Cha, musukushintsha izikole. Shintsha wena. Usho ukuthi nje sekunabantu abama thousands of thousands abafunda baphasa kulesi isikole. Hallelujah bazalwane. Uyabona ukuthi akufanele kushintshe isikole. Khona nje efika nje mfana ayifa ishintshe management yala. I-leadership yala ayishintshe mfana. Uyabona indaba bengakhiphi befaka ubani, uyabona lo kufaka ba. Into bazalwane esibulalayo enisazoyibona endleleni Bhutusiyanda. Ma nikhula ni appoint kuma positions athize. Ilento yeminyaka kwifield. Kunabantu ababala iminyaka. Ukuba no 20 years wakho
njengoba uhlale 20 years uhleli kwi same level, uma sekufika omunye ona 5 years esenikezwa ithuba lokuthi abe ngaphezulu kwakho akunikeza ama instructions, awukwazi ke wena ungafuni umenzi into engeke bekhona, usebekiwe ukhona, befika nje obani bese beqhwabana bethu kambe uneminyaka emingaka ufike nini, efika nje uyabona thina sino 20 years nobani thina sikaze thina kuleli ibandla nje ikhona ipolitiki yakhona, yabona kuleli ibandla nepolitiki yakhona nje. Why ubani efika yabona lento yabulala into yeminyaka, inkinga nje ileyo nto. Haleluya bazalwane, nisekhona abangcwele. So bazalwane ke izinto ke ekufanele sizigade uma kuthiwa akukhulekele iJerusalem. Ngiyacela siye ku encwadini noJohn asiqale lapha ku Luke 13 verse 34. Ncwadi ka Luke 13 verse 34. Verse 34. Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofeti, okhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe. Bengithanda kangaki ukubuthela ndawonye abantwana bakho njengesikhukhukazi sibuthela amazinyane aso phansi kwamaphiko. Amen. Ngifuna le ndabana nje elapha 13 verse 34. Angiphindele futhi verse 34. Jerusalema, Jerusalema, wena obulala abaprofeti, okhanda ngamatshe abathunyelwe kuwe. Bengithanda kangaki ukubuthela ndawonye abantwana bakho njengesikhukhukazi sibuthela amazinyane aso phansi kwamaphiko. Le ndaba ke ebhalwa uLuke la ubhala isimo esehlela uJesu. uJesu kufika umyalezo kuthiwa weJesu uHerodi uyakuzingela, ufuna ukukubulala. Mawufika lo myalezo kuJesu, uJesu akanandaba nalo myalezo wokuthi in 3 days khona umuntu omzingelayo futhi ofuna ukumbulala. Iwari kaJesu iJerusalem. Kusho ukuthi uJesu before afe, before abethelwe enqamlezweni, wafa uJesu enewari yokushiya iJerusalem isesimeni uJesu ayeyibuka ngayo. Uthi Jerusalem, Jerusalem,
wena obulala abaprofeti. Kusho ukuthi ngamanye amazwi bazalwane, a place of peace, a place of love isishintshile yaphenduka indawo yokuthi umuntu mayengena ngomnyango angene ephila kodwa ingaphakathi lifike limbulale, ahambe umuntu enamanxeba, anqwaphaze noma yini ahlangana naye endleleni. Wabulawa yini? Ngabulawa indawo ekufanele ukuba iyangikhusela, ekufanele ukuba iyangikhulisa, ekufanele ukuba iyangondla, kodwa le ndawo yangibulala. Jerusalem wena obulala abaprofeti, ama-leaders of church, kunabantu nje abaplantiwe, baplantelwe ukubulala ama-leaders. Ukube bane-CV lapha ku-experience ngabe nje sekuyabhala ukuthi ubani wabulawa wena, waxoshwa wena, ubani oyinkinga kusekhona wena. Jerusalem wena obulala abaprofeti, ubakhande ngamatshe. Jesu uyobethelwa esiphambanweni, uyatshela wena Jesu uzobulawa. Uthi Jesu, no, it's okay, but nansi worry yami ukufa ngishiya Jerusalem linje. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Nithi ukhande ngamatshe laba abathunyelwe kuwe. Wena okwakho beku ukusubmitha, manje kubonakala ngazo uzothi wena sekuwena o in control. Uthunyelwe nangu ubaba Madlokovu uprincipal, mase kuba khona no principal anyana ekunama WhatsApp group okukhokasa. Makuzoba ne-meeting qalwa kuleyo WhatsApp group, kuplanelwe i-leader elethwe uNkulunkulu. Kuyafika ku-meeting sebemile ney'mbokodo zamatshe, bazoshaya, bazobulala. Nathi Jesu into anendaba nayo. Jerusalem obulala. Ngiyayithanda into eyenziwa amadodana kaNoah. Genesis 9 verse 20. Mayebona i-leader yekhaya ubaba wabo beyibona isehlazweni, abasizakali ngehlazo lakhe, but instead bayamprotecta. Uma ubaba wabo edakwa ebanqunu, abamhleki nabamhlekayo. Because sometimes uNkulunkulu uyakwazi ukuletha umuntu kwiJerusalem lakho osakhulayo.
ileader ekhule kahle ekhule ngefa njengoPauli othi kwabeka ivuze ngingayiqhaji ngezambulo ngingayiqheli okwazi ungena kusimo somuntu manje kuyenzeka uthola ukuthi leader isafakwa iva iyakhuliswa izokhula manje wena usumi ngeva layo kulekelani Jerusalem kulekelani Jerusalem sizothandaza njengamanje kodwa ngifisa sibuke incwadi yesithathu kaJohane incwadi yesithathu kaJohane ngemuva eduze kwesambulo ngifisa ophethe nansi lesihumusho u2020 angifundele bazalwane incwadi yesithathu kaJohane ayinayo kama chapters uverse 9 sifunde no10 kodwa siqale nje sifunde isihloko verse 9 tuswa kukaDemetriyo ukusolwa kukaDiotrephes nokutuswa akangiluleke ke nangumuntu wesifazane ekuzohamba kuhambe uNkulunkulu amhlanganise neJerusalema umshado lapho khona kufanele kube indawo yepeace love nestima ngikhulume nomuntu osazothola ithuba lokuyoqala kwifamily entsha yasemsebenzini nakhona naye okufanele akhulekele ukuthi mayefika kulomsebenzi omusha mase ngikhulekela umuntu sikhuluma nomuntu osebandleni kungaba isebranchini noma isekhethe noma ibandla lonke kukancane sanibonani bazalwane kukancane ungamfici uDiotrephes yabona uma ushada nje uyashada uyemzini wakho ake ngikululeke nje ukuthi kukancane ufike kuloyo muzi ungamfici uDiotrephes funda verse 9 ibandla ngalibhalele okuthile kodwa uDiotrephes othanda ukuba ngungqaphambili uDiotrephes uthanda ukuba ungqaphambili
uzofica nje ufice noma u-anti wakhona noma udade wabo wakhona noma ubani wakhona owuDiotrephes othanda ukuba ungaphambili. Ungaphambili. Uzombona ngani lithi iBhayibheli akasamukeli. Ilento ye-control. Uma ufica umuntu okade controller izimali zasekhaya, sekufike wena. Ngokweposition yakho phela sekufike ngampela ke umuntu ke manje esekufanele manage yonke into. Useyaqala ke uassume ama duties akhe sebeshumayelile obaba ubishopi bamgcoba ngokupheleleyo ukuthi nangu manje umuntu osezosho ngezimali zika nangu Cebo. Hallelujah. Kuzo uzobe ufica ke ubani bazalwane uDiotrephes. Uzofica nje umuntu othanda ukuzenza ungaphambili. Isho emsebenzini uzomfica. Ma u-appointwa nje as u-deputy director, wena okwakho is to assist u-director. Awuyena u-director. Kodwa uzofica omunye nje uyi-general worker kodwa uthanda ukuzenza ungaphambili. Kuze kuhlangane kubuza athi hayibo ubanike loya ithini iposition yakhe. Sibona phela nje yonke into ayenzeki into uma inga approvangwa uyena. Ukhona o direct company kodwa manje akasithathi isinqumo. Isinqumo fanele si-approve yilokuqala. Une influence na kwi staff. Ngoba into ayithandwa akubanga umbono wakhe. uDiotrephes othanda ukuba ungaphambili. Umuntu ongamukeli umuntu nje ofikayo. Bese bebuza indaba unga-apply kodwa ngoba siyakubona ukuthi hayi inkosi yami wena ngazi ukuthi urelevant. Hayi mina ngifuna izikhundla ngiright nje ngila engikhona kodwa manje wasuba ungaphambili. Awufunda verse 10. Ngakho ke mhla ngafika lapho ngiyakumkhumbuza imisebenzi yakhe ayenzayo namazwi amabi esihleba. Uma kufika lapho khona izinto ekufanele akhunjuzwe yo. Imisebenzi yakhe emibi ekudinga nje abantu abanesibindi abazombiza nje behlale naye phansi bethi yes siyakubona umdala futhi siyakuhlonipha kodwa manje awume kancane. Siyacela nje Nkosi yami please asilwi nawe kodwa ume kancane.
ukuhlale phansi kodwa udukisa nalabo abafisa ukwenza njalo, abaxoshe ngisho enasebandleni. kumhlola kangaphambili angagcini ngokuhleba kuphela bese sikubekezelela ukuhleba nakho kukhulu udukisa nebanga nabafikayo. Haleluya. Angithi bafika baphuma ezweni vele kanti balandwe phi ngoba balandwe ehlane. U-expecteni kumuntu ophuma ehlane waseqala wena ubona izici. Akagcini nje ngokwenqwaba ukwamukela abazalwane. Umuntu nje ongafuni ukumukela abazalwane. Uyazi umuntu ongaze embone nje umuntu oright. Yabona uxoxa naye nje akaze kuxoxele ngomuntu oright. Hawu kodwa Nkosi yami ngaze ngajabula ngabona ubani. Ey kodwa ubani Nkosi yami. Yena uyakhola kodwa inkinga yakhe ilokho. Akwamukela abazalwane kodwa ukudukisa nalabo abafisa ukwenza njalo. Meda inabantu ayababulala nje ebandleni. Mangathiwa ngempela kwenziwe i-investigation kungatholakala ukuthi ubani wawiswa ubani. Timothy experience nje yanayo yena. Dukisa nalabo abafika abafisa ukwenza njalo abaxoshe ngisho nasebandleni. Verse 11 mase siyathandaza. Mzalwane, ungaloko uthulandele okubi. Yes. Kodwa ulandele okuhle kuphela. Yes. Owenza okuhle ungokaNkulunkulu. Kodwa owenza okubi akambonanga uNkulunkulu. Mzalwane wami, ekhoneni lakho lapho uhlangana khona nanoma ubani. Saluleko sithi ungalokuthi ulandele okubi kodwa ulandele okuhle kuphela. Owenza okuhle ungokaNkulunkulu kodwa owenza okubi qiniso lithi akambonanga uNkulunkulu. It's a spirit ke bazalwane sanoma ikiliphi iJerusalema. iJerusalema alishiwa mau athekwa ileso spirit. Spirit uJesu naye wayeworried ngaso. But izinto eyidinga ukukhulekelwa. Start verse lokugcina. John 8 verse 35. Even though ziliqilaza ibandla, ziliqilaza ikhaya, ziqilaza noma ikuphi la khona,
esikuthatha njengeJerusalem, but it's a spirit esingakhulekelwa. John 8 verse 35 sikhuleke. Isigqila asihlali nomndeni unomphela. Awuphinde futhi leyo nto. Isigqila asihlali nomndeni unomphela. Isigqila asihlali nomndeni unomphela. Noma ungazizwa usesimeni sokugqilazeka kokhona obu expecte ipeace khona, obu expecte uthando khona, bamba nje na into eyodwa mzalwane, ukuthi isigqila asihlale emndenini. Inguna phakathi. Ufanele udumo sonini na nini kuphila kuphakathe nini mathawoke ufanele udumo olufanele udumo sonini na nini kuphila kuphakathe nini mathawoke. ake siphakame bazalwane. Jesus. Kuyamangaza ukukhuluma kaNkulunkulu. Jesus. Mhlawumbe ikhona into okusafuna ukuba ke sibheke njengebandla. Akwenzeki uNkulunkulu akhulume izwi elikhuluma nje. Kukhona umyalezo othile uNkulunkulu asuke efuna ukudlulisa ebandleni. Ngisahleli phansi ngilalele ngiyamangala ngibuka izinto uNkulunkulu ayikhulumayo ntambama. Unenjongo uNkulunkulu yokuthi ibandla kulesi sikhathi sokugcina njengoba lilindele umyeni akalifice lihlotshiswe ngobungcwele lilungele ukuhlwitshwa.
manje kulungiswa yonke into engase yenza ukuthi umakoti angaqualify uma umyeni sefika. Ingakho uNkulunkulu ekhuluma kanje. Ngiyafisa bazalwane sivala amehlo siphakamise izandla zethu ke sisho sithi ulufanele udumo usomnini nanini uphilo kuphakade emnini mandla onke. Mhlambe usaphakamisa izandla zakho ubheke ekhaya lapho esibheke khona ube nalomkhuleko uthi Nkosi ngicela ukuthi ukho konke okwenziwa ebandleni ngingabaleka abhidlizayo nabaxosha abantu, kodwa ake ngibalelwe kwabakhayo. Ufanele udumo sonini na nini phila uphila kuphakade nini mandake ufanele udumo lokufanele udumo sonini na nini ukuphila uphila kuphakade
kakhulu bazalwane, siyabonga uNkulunkulu ngenkonzo asiphe yona kulesi sikhathi. Sibonga ukuthi ubabishop sephakathi kwethu. Kusho ukuthi isikhundla sami ke sekuyaphela ngaso.